Hayi bafethu, hayi nikahleni. Manje ngiqonda ukuthi nizohlala nithule la nishanga sanibona indlovu. Ithini manje mono? Ufuna sobela ngendlovu nje esubeni. Sishaba. Madoda, into engizama ukuyisho la ukuthi siyabhora. Ngisho abantu abadlula la mgaqweni babona sayidabukisela. Hey, Sengiyibambele iqhubu mina la ku Facebook ngikhohle indaba zendlovu. Hey. Ay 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 sibeke usuqalile. Yibo bonke labantu abathengela amantombazana ama-8 ama-30 rand bengene online bejike bengaqondi. Jakiwe wena, usujakele wena wena. Oh, anikahleni bafethu, uyokwazi. Awenze iplan phela mfethu, kulisa sidakwe ke. Hey lapho ngomene mfethu. Awuhlanganise phela umbali mfethu aphathe labo ngani bakho mafreshana mfethu bathi kusiblessa mfethu. Awu. Eh? Hayi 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 animeni. Kahle kahle umbali intombi yethu noma intombi yami. Engathi niyaphapha ke manje. Angikwazi vele niqhamuke nje nomlomeni ephashi nophuza mali entombi yami. Ngidakiwe. Usenze ngathi umncanyiwe manje. Akwena wathi kudliwa imali. Hawu, sishapha manje kalo mfethu. Wesibeko, awume kancane mfethu. Uyokwazi. Mina into engiyibonayo ngisasithi shwila ndabukweni, siphuze utshwala, sithole nejabarapa. Finish. Sho sho. Wena uphume endabeni zami ngoba lento yami nombali uzosixabanisa serious. Hayi mfethu. Hayi mfethu akwena wangitshela ukuthi wena lapha ngibale kudliwa icrown. Akwena. Mangisungitshela into ongitshela yona. Hayi awukahle wena. Wena ngithi fuck off. Yes. Kusukela namhlanje awumasinga. Ekuse, mfethu, phela mina ngikusaba phela mina mfethu. Yabo, angena mina umbali wakho lo mshaya, wangijoyela. Sibeko mfethu awehlisa umoya. Wena kwazi, awumancane usijwayela kabi wena. Oqala wena wasijwayeza ukuthi umbali into yokuchitha isizungu. Kwamele thina usazise phela masunemizwa ngaye. Sasingeke size sibhule thina. Hayi akaxolise lo mfethu. Akaxolise. Cha, bafethu, mina Cha mfethu angikayisa. cha, lalela. Ungalinda nje uzozichaya wena mfethu. Uyalibona icala lakho futhi uyalazi kahle kamhlophe nje. Areke sibeko. Hayi kuleka amacala mfethu, uyazi uaccuse wena mfethu. Awade sigudla mfethu. Awu, relax. Ey nanseke nale ndlovu yamono esishayisile. Ey, yasiphoqayo manje ukuthi uyikhipha ngomumbu phela. Sey. Anikahleni mfethu, uyokwazi. Awenze iplan phela mfethu, isidawe. Unjani? Buka phela. Busy namhlanje. Nothing much. Ngihlalele nje nabangani bami. Indawo ucabanga ukungikhipha yini? Well, into ekanjalo nami vele bengicabanga ukuthi shit get together nabafowethu bethi ihlanganyele sonke. Ucabanga kanjani wena? Obani abanye abazobe bekhona? Can I bring my friends? Khululeka na babe, angathi mina ngizofika nosibeka sohlanganela kamuntu. Okay, Bunju. Sokuhlangana ngobani isikhathi? Usevele uright wona. Ish kodwa manje iplan bengeyamuntu ukuthi mina manje imali yabo anginayo yabo. Kodwa wena ubungamind yabo ukuthi kodwa vele asifuni utshwala obuningi vele yabo. Uticane. Oh, okay. Ufuna malini? Hawu buka baby ingazi bekhulu yabo. Ngaba right mhlawumbe u3K yabo angifuni ukukulimaza phela wena usithandwa wena. Hawu. Sure, ngizokutransferela. Awu ngiyabonga mama. Phela wena uyazi usithandwa wena. Hawu usithandwa wena. We o, wasujulanga ukhuluma nendoda yini lapha? Hayi bo, ngikhuluma nokwazi. Awunenhlanhla kodwa mngani. Phela wena selokhu wathandana nokwazi uyaglowa. Uyazibona kodwa? Idrama Mandisa o udlala ngayo. Uyazi uqinisile Mandisa o. Angiphathe lo mfana ngoba wazi ngisho uspoil. Usebenza phi loya vele o? Hayibo usabuza sine wabona imoto ababehamba ngayo eSpa imanzi uyaconsa. Manje awusho ke oh ikhadi lakhe lihlala kwena noma usadlala kancane. Hayibo cha. Hayibo o, kanti wena uphila kulephi izwe? Abafana badliwa imali. Usamyekeleni? Phela mina ukwazi ngiyamthanda. Ngokwami ungixina ngokwazi kancane. Njengoba kade ngifonele ubengibuza ukuthi namhlanje ngingakwazi yini ukuze ephathini yakhe namhlanje interested. Party time! Awa, awa. Ay, ay, ay. Washa. Sure, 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 sure. Ay, sure, sure. Ay, sure, boy. Sure, sure, boy. Yo yo. Sambala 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 bambala bambala. Funi la mthuthu angifuni nothalala thalala samba ngolayini bambala bambala. I hold the show, hey, I hold the show like I'm holding a seminar. Yeah when I, yeah when I, yeah when I step in the scene, pull on my camera, I'm a machine, talk about the stamina. Me and the team, I'm in this pop again, buga my moves, tupa kakhulu now. We on the level up, level up, level up, level up, level up. Telling the single for shy be out there, club on the internet, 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 internet. Samba ngolayi, samba ngolayi, samba ngolayi, samba ngolayi, samba ngolayi. Ah! Takam! Bravo! Quase! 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 Njayabo Njayabo. Buka la. Akekho ozokuthinta ngegoli, yazi. Buke la. Akekho ozokuthinta njayabo. Njayabo. Phela wena awukwazi wangilahla. Ngisho uhlamba. Buka. Ngingalutho. Namanje nje ngidakiswa wena njayabo. Wenjayabo. Yabo Sibeko mfana wami. Ngigele ngo-3K. Yabo namhlanje ngifuna isidawo esinyamaphepha njayabo. Ngifuna isidawo njayabo. Isidawo. 3K wonke. Buka la. Amabhokela agcwele phansi. Thola kuphelile. Asamzothenga utshwala. Sibeko, wathi sasumona. Sambe naye mfethu. Ngoba inkunzi nami lamaqoqo. Vuka nomono. Babamba benkunzi. Ngoba fucking pilkeke phela mina. Imali ekwazi. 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 Ungizwe. Ngaphambi ukuthi sa uzomthini umbali waphela uyazi ukuthi uyazi. Fusak akekho khona imali yakhe. Ladies mantombazane. Sambe. Niyajola. Niyajola njobola nithengana ngobhiya ileyulu. Nithengana ngobhiya. Eh, bewazi. Awutshela umngane wakho ngijwayela kabi. Eh, angingeni ababili mina. Awukahle. Manje awusho, angifaka noma angikhipha. Ngikufaka ngikhipha ukunuka nalongidaka nale rasta bo. Okay, ngizoqhubeka ngiyakulinda ke yes. Yabo wena. Support sophuziswa ba ubugoloza kanje. We, hayi asuka. Hey, naze bafethu. Izolo bese kusale kancane ukuthi mfethu usinengiqomo. Bonile kodwa umuntu nje wena sibeke ukuthi kusiphuphela nje la ngane nje kufaka ipano usayidala nje. Ungalokho siphuphela nje. Besithina bafethu izolo. Ngiyaxaya mengifika la ngifica amaphapha phezulu nosibeke basiyazwa ngempama. Zishapha nje. Ay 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 ay. Manga nje lawo. Manga nje lawo. Akekho nje umuntu osikaze nomunye ngempama. Eh lesibeke. Bengibuka phela uzoba la ngiyole lo mbalo wena. Hayi suka. Cha nje kodwa guys lento eyenzile osinezolo iyangiqala nje la manje ngempela. Mina unginyanyise sethi le ntombazane ngiyayazi ukuthi engidakela. Yazi bafethu lento singayibuka as idrama sibeke kube mnandi kube nje. Kodwa masithatha ukuyibheka kahle bafethu i serious lento. Hayibo noma inga-serious sihlangana phothini asixhuma sixhasi. Hey, kulula for nina ngoba namantombazane. Thina sikagaxela ngempela thina. Uthe usinelanga lemiphumo isuke iza kuyena. Hey, futhi kumele amantombazane singawazi la. Yabo ukuthi mina noSine ayise WhatsApp group mfana. Hayi. Hayi, Sibeko awukwahle ngaleyo nto leyo. Yazi umono ungathi uthi uqinisile. What if they set up? Hayibo bheba ayikho leyo nto. How do you know mbali? Nje ngoba nje. Nathi besikhona bafethu kwenzeka leya nto sofakaza sithi ayikho into eninzi. Hayi, bafethu asiserious le ndaba yenu. Kanti kwenzakaleni izolo? Into enzalile la izolo. Usine ufike nengane la wathi umngane wakhe. Sithemba sothenga utshwala yavela phelele emehlweni. Manje usenuka thina yena. Hayi bafethu. Akulona usana lo leyana. Mdala lo muntu uyazazi ukuthi ubeyaphi. Umzwile uSine uthi utheni Sibeko? Uthe ayazi umuntu leya ntombazane la. Kusho ukuthini lokho kwena? Ebafethu, uSine bengakhulunyiswa utshwala izolo. Yonke into ebeyisho beyiqondile. And futhi nendlela ahambe ngayo ayinginiki ukuthula mina. Hayi bafethu le ndaba yenzwala ithosi. Kodwa mina ngokwami ngithi ninga-relax bafethu, ninga-relax. Be prepared for anything right now bafethu. Driver's license. Mama, ifoni iyakhala. Ifoni iyakhala, ma. Sawubona mntanami. Yini engathi uyakhala nje? Kwenze njani? Ayi lutho ma. Ngixoshwe u-anyanisi. Okay ke ngane yami. Uyazi la ngikhathazekile. Umpilo wakhe ephuma ekhuluma nocingo. Emva kwalokho wasiyasuka siyahamba. Akaze abuye kuze kube manje. Ma, nami ngiphatheka nendaba yaMpilo. Kodwa ngisho u-right la ekhona. Okay ke ngane yami. Umpilo phela solokho ephumela ekhuluma nocingo emva kokudelela kwakhe. Emva kwalelo cingo akhulume nalo washiya ifoni la waphuma wahamba. Akaze aphinde abuye kuze kube manje. Yebo ma, ngiyezwa. Nami ngizozama ukumbheka la ngimcabangela khona. Ngiyacela bantu ungitholele yena uma ungakwazi ngane yami. Ngoba mina ngibazi abangani bakhe la kule ndawo ngaphandle kwakho. Oh okay ma. Ngizokufonela uma ngimthola. Khululeka. Hawu ngajabula kakhulu mntanami. Into engiphatha kabi uhambe esixabene. And akakaze ahambe ubusuku bonke la ekhaya angabuyi. And nginovalo. Ngoba manje angisazi ukuthi khona kuphi kufanele ngikwenze noma ngicabanga. Mama, ukhalelani? Mama, ukhalelani? Mama, ukhalelani? Hayi lutho mntanami, hamba ubaba. Ya, Unjani mfethu? Ngiright. Mfethu kuphi? Sikhathazekile ngawe. Hawu. Kodwa oh why wenza so? We are friends nje. Mngani wami mfethu ngicela uze lana sikhulume. Mngani. Friend. Hey bo, nina bese ningijikela phela izolo senibona amadodeni. Manje seningibiza ngo my friend. Sine nawe uyazi mfethu ayikho into oyishoyo. Besidakwe sonke mosizolo. Njengamanje nje ngithwele umthwalo kaMpilo. Oqala nje ukhishwe yimina kubo. Noma yakhe la ulibele efoni efona mina ukhathazekile manje. What if ubanjwe wadlwengula la khona or even worse? Hayi mfethu ngathi ucabanga kakhulu. Inzima phela lento oyishoyo. Kulula phela ukusho njalo for wena. Akusiyona iresponsibility yakho le. Uyabona nje kumele kafika usuku lakusasa engatholakalanga uMpilo, ngizofonela amaphoyisa Nizoboshwa nonke. Hayi, wavesana wayivala ke. Mandisa oh ngathi siqala ukuba deep le ndaba. Sokwenza njani oh? Mina sengiyasaba manje. Angazi othi kufanele ukwazi ngimtshele le ndaba le ngitshela uSine manje. Hayi nkosikazi, ungakhathazeki. Usekhulile ukhanya undodakazi manje. Kungangeminyaka yakhe manje semdala zokhuluma naye. Kodwa akakaze ayenze into efana nale phambilini. Hayi makaMpilo, yonke into inesiqalo sayo. Mhla uqala ukuza kimi, uyazi nawe waphuma ngewindi izulu likhemezela weza kimi. Kuze kube manje. Usangana Sikhumbuzo, ngikhathazekile ngomntanami lana. Cha nkosikazi, akukubi kangako. Kanti uMpilo akanalo yini isoka? Angazi phela. Noma unalo yini? Ngoba phela sebajola ngamafoni manje lezi ngane zanamhlanje. Usuke wacabanga yini ukuthi usenalo yini isoka? Kungenzeka ukuthi useyahamba hamba seyabona bona. Khona kungenzeka ubuqinisile. Ngizoke ngisho ukulinda ngibone ukuqhubeka kwesikhathi ukuthi uyabuya yini. Ngicela ube careful sithando sami yezwa. Ngiyakucela. Okay, sithando sami ngiyabonga. Kwazi. Ngiyakuthanda. Nami ngikuthanda. Yeah. Kwenzenjani mfethu? Wadosa nje. Zishaphi? Ewa mfethu, ijabulile. Indaba sithini manje kwazi? Bafethu, lolu hlanya leli ntombazane lifuna ukusibophisa. Ini? Awudodi-ke loyo. Wait bafo. No no no. Yazi bafethu, ngikibonile indaba. Isikhona lezo hamba hamba igcine isifike khona. Bafethu, this party was a fucking big mistake bafethu. Ubhuti wami omdala akekho bafethu. Two amantombazane notshwala bafethu. Fuck man. Hayi, imali bafethu. Ayikho into ekumele isikhathaze. Vele namathekeni asenza ngalutho. Amaphoyisa nje siwadlela uvari. Siphume endlini. Bullshit Sibeko. Open your eyes. Amaphoyisa akalazi iqiniso when it comes to amantombazane. Kumele kuboshwe umsolwa nje. Ubhuti wami wasulela ngokudlwengula intombazane ekhubazekile ngokwengqondo. And do you know what happened? Bamlengisa sibeke enkantolo mfethu. The man was innocent bafethu. Innocent bafethu. And today bafethu thina sobathathu bafethu sahamba the same road okuhamba khona umfowethu. Hayi, ekuse, ekuse, accuse, accuse. Hayi, hayi bro, hayi bro, hayi bro. Hlisa umuntu. No majezi. Hayi mina ngivumi bafethu. Mina ngeke ngikwazi ukuboshwa bafethu. Lokho kuzolibulala ikusasa lami. Nasekhaya bafethu awucabangi bazothindisa ngaziwa njengomthumbi. Hayi bafethu. Ish. Ilunda lento. Asimcishe engasiye amaphoyisa. Hayi boy kwazi. Siyohlanya. Eh? Since when thina singababulali manje? What other choice do we have, eh? What? Ayi. Ayabona ke leyo show manje bafo. Ayingaphezulu kwamandla ke mfethu. Ngaphezulu kwamandla ke. Already singaphezulu kwamandla ethu bafethu. I-weakness yethu yokuqala bafethu ukuthi sibhekene nethikili namaphoyisa. Then bafethu ngokwazi kwenu bangaka abafethu abayiwina kuleyo case. Hayi mina bafethu ngibona senze ngenye indlela bafethu. Hayi lena. Ngilalele mona ukukhuluma. Asikhulume nawe Sine mfethu. uSine une-sure ukuthi sithuba umngani wakhe. So kuyokhuluma naye kuzokwenza ngokumehluko. Hayi, okay ngiyakuzwa mfethu. Hayi mina ngibona sashaya iphele Sibaleke mfethu. Siyephi Sibeko? Futhi sinayo lo mali leyo ukuthi sibaleke. Si broke. We have no advantage. Okusho kona ukuthi we have to face the facts yokuthi intombazane ilahlekile still thina abasolwa. Lokho kodwa nje, okukodwa nje. Kungavele ukuthi kwenze silimale sonke. Sakuzobhedwa amanye amadoda ejele. And mina angiyimisele ngiyodliwa induku. Ngiqale enganeni zami. I hope nani anifisa ukuphelela umnsizwa beni kanjalo. Anginjalo. Lempi iyona esisukele thina, thina esisukelile. Noma kuthiwa kumele simqashule, angalisi sonke. Hey. Ngiyakuzwa amacala mfethu, iyangena, iyangena, iyangena. Ngiya-understand mfethu manje hayi. Iyangena mfethu hayi. Hayi akusenani bafethu. Ayikho enye indlela. Yabona mina uma ngenza ibhizinisi nenye indoda. Ngiye ngifuna ukuthi kube khona ukuthembana phakathi kwami nayo. Uma ekhona owenza omunye isilima kuyoba i-survival of the fittest. Manje ungitshela, iphi imali yami? Bhoza yami ngiyakuthembisa. Imali yakho uzoyithola kusasa. Nakanjani? Bhoza yami ungangilimazi. Yabona mhla wenza isivumelwano ne-Blood Gang, wathembisa ukuthi should you break any terms and conditions, you shall suffer the consequences. Akunjalo? Hayi njalo bhoza yami, njalo. All right. Usahleka. Akunjalo insizwa? Yebo kunjalo. Kunjalo. Ah, Stan, bhoza yami angikushaya shaya. Ukuthi nje le ndaba i-complicated bhoza yami. Yawona. Ngitshela ngama complicated wena manje. Yasini, imaphi ngikuqisela lo. Kuqisela manje. Abasimbo la ngitshela wona wona yesu. Letheni la. Sikubu. Ngenda. We all know ukuthi kwenzakalani uma double cross angani? Yebo baba, impela. Sukani ke. Manje mangalenzi iqiniso njengesivumelwano se-Blood Gang. Kuzoba fair yini ukuthi ngenze kwabakhethekile? Cha wengeleke njani? Asikwazi ukuthi phela singafela amacala lempatha le. Ngiyanqaba. Yasini, ngikusukumisele. Yabona mina ndoda, angisona isilima futhi angiwathatha ama chance yazo. Ngizokwazi ngani ukuthi ufuna ukuthi nginele ngirelax bese uthatha imali yami ama drugs uyoyidla. Ngisekethela kwami mfethu wena mfethu. Ah Brastan, mfethu uzohafa imali yakho mfethu. Uyangazi mina ngikwenze kanjena. Brastan. Ah mfethu ngizongilimaza manje indaba manje. Wabona kwenzakalani komunye wazama ukungi-double cross. So kuyangiphoqa ke mfana wami ukuthi ngingavumi noyedwa ozokwenza okufanayo. Mawo manje ungitshela ukuthi lo muntu uzomshiya lapha kanje ya umuntu lo ya isitubu lesishiye lapha ya akuyona Ngisawukahle baba. Awukahle ndoda. Yezwa, ungathi akhohle usikhuluma nobaba wena. Ngiyakutshela yezwa. Manje sekaxabana khona manje. Ugazi ufile ufile laphana. Ayikho into esingayenza. Se so ndebe Hlala phansi. Yimina one right okuthetha la yezwa. Yini futhi ngathi niyashoda le. Iphi intwana? Brasika ngiyazi mina lentwana. Uzongixolela. Ilaphana kube isiphithiphithi nje. Yabo. Semathi waqhuma isibhamu, intwana yashona ekhoneni nami ngathathela imisayidi. Angazi ukuthi ishone futhi lento angazi uyivusa. Ngikhathele mina lamafezo. Ababhayizayo. Sawubona ma. Angiyaphila ngiyaphila. Ma? Unompilo? Ima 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 ma, yazini ehlisa umoya makhulu ngiyeza lapho ngicela uvale ifoni njengamanje. Qoqoma. Yazo mali into mtshela nocongweni angiyizwa kahle. Uthi unompilo kwenzakaleni? Sengilinde kwaphela isonto mntana. Usisi wakho akabuyi. Manje kungiphatha kabi kakhulu ke kule ndaba yongabuyi kwakhe. Ukuthi uhamba sixabene la ekhaya. Kanti ma, yini lena nibangile ngakho? Sengizame konke mntanami engingakwenza. Umntanami angimtholi. Sengizame nasemaphoyiseni, amaphoyisa wena asizola lutho. Manje angisazi ukuthi kufanele ngenze njani manje. Kanti ma, unompilo akanako nabangane kule ndawo. Ikhona intombazana azwana nayo. Le yahamba la eya kuyo. Ngabe sengiyadideka ke futhi ma khona manje isiyangifonela yona futhi simbuza kumina ukuthi base bedukelene ke angazi. Hayi yaxakana lento ma. Le ntombazane kuthiwa uba igama layo. Igama layo bathi Sine. Ihlala lapha eceleni kwakamngade esontweni. La kunemqasho khona eminingi. Awungisize emabhoti mntanami ongitholele udadewenu. Unompilo. Hayibo bhuti ngakusiza. Ubani wena qhamuka usuyingenela nje endlini yami? Awusho, uyamazi usisi kuthiwa uSine. Hayibo ngibuzile ufunani endlini yami? Qhamuka uthi ufuhleleka nje. Uyazi kube bekhona indoda yami wena la, ngabe yakukhahlela. Uyabona ke sisi wami. Uma uke walinga wazama ukumemeza, ngizokudubula. And walinga wazama ukubaleka, ngizokudubula. Futhi uma kwaqamba amanga ngalento engizele la, ngizokwenzani? Good. Igama lakho uba? Kusine. Uhlala nobani? Nomntanami. Manje ke indoda yakho lezomkhahlela ke? Bengidlala ekhahlelani bhuti. Ihlale nani? Okay. Manje awusho. Yamazi Nompilo? Ha! Kanti indoda Nompilo? Hayi mina bhuti nje angazi lutho ngalelela langa nje uMbali wasibiza wasifonela wathi asihambeni siyophuza nokwazi mina angazi lutho nje. Sathi siyahamba sathi siya esitolo khona noMonwele esibangela isidina la. Mina ngamgcina ehamba ngemuva futhi eciphiza ifoni ngathi saphenduka kasekho. Yiba phela wo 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 wo. Okokuqala nje ayontombi yami usisi wami. And okwesibili ngifuna uchaze kahle into slowly. Uze kwenzakaleni? Sure, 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 sure. I sure, sure. I sure, boy. Sure, sure, boy. Yo, yo. Sambala, sambala. Ngiyajola. Ngiyajola njobola ngithengala ngobhiya ile ilulu. Ngithengala ngobhiya. Eh, bewazi. Awutshela umngane wakho ngijwayela kabi. Eh, angingeni ababili. Manje awusho, ngifaka noma ngikhipha. Ngikufaka ngikhipha ukunuka nozongidaka nale rasta bo. Okay, ngizoqhubeka ngiyakulinda ke yeso. Yabo wena. Support suphuziso ba ngoba ugoloza kanje. Wey, hayi asuka. Ngamgcina lapho ke nje. So, mawuthi uNompilo akazi umuntu la ngaphandle kwakho. Ukubeka obala ukuthi shoot le genge le noma ngithi lo muntu lo uyena one information ngokulahleka kwasisi wami njengoba kuyena ogcina sale naye ngemuva. Eh, ayakho 5 rand lapho. Naka na 5 rand. Ubumpilo, ubumpilo. Ayibo. Mina ngimdlule ecuphiza ifoni. Yeah. Okay. Hayi ngiyabonga kakhulu sisi wami ngengxoxo yami nawe ne. Ngiyacela ukuthi lento ungalingi uyithi vu komunye umuntu kube imfihlo yami nawe. Ngoba uma walinga watshela omunye umuntu kuzokwenzakalani? Good girl. Nansi ifavor ogcina ngifuna ukuyenzela yona. Ngifuna ukuthi ufonele uMbali bese ungitholela i-address yalo monolo, ne?